ingoma lapha bezenziwa yithi sobabili noDludla. Yeah. Kodwa nje kakhulukazi ime bengenza ingoma kakhulu lapha bese kuthi uDludla ke ubengalenza iphuthu ukuthi ngabe nazi ingoma kanazi. Abe nazi ingoma. Umfowethu benokuthi afika lalela ukuthi sicula sithi bese lungisa lapha mhlawumbe ngathupha khona umbono hayi ukuthi ayisuse phansi ingoma lokwamehlula kushona kwihlanganana kaze abe nayo. Manje kwenze lo mlingo manje. Hawu hayi. Sesobona phela manje sangithi sesihlukene manje siyimele manje. Sesobona phela ukuthi ayikhaleke ingoma. Sizwe phela ingoma ayikhala phela. Siyabona ke nahlukana manje. Ziningi uma nyathi ke ngangeke ngihlukane naye ngoba ngiyamazi wasifica sisodakeni ongakanani. Ekugcineni uthema sekufuna kahambe kwase kuba ukuthi umuntu nje ungathi walandwa nje angazi noma esikhotheni noma kuphi. Acabanga mina ukuthi lo muntu usifice sinjani lo muntu lo. Yabona senikuphi ngaleso sikhathi. Baze washe emahlweni bathi ushayela isipikili phezu kwesinye akasasibone esinye sasingenephi. Amagama asho angena kuye lawo magama elwela thina ukuthi sibuyele esimeni. Gcineni kosuku indlela abongwa ngayo le imali zakhe akayikhipha sayibuyisa asikaze ibuyele kodwa udla imali ubani ongeka idla imali mangabe eyibona mangabe wayidlwa yidle kwakumfanele ayidle phela mina mayibona no baba uDludla eqembeni ufike nini baba uDludla eqembeni sakusungula naye kusuka phansi kusuka qinisela noSimona uDludla nginaye ke loyo lokhu nje saba ndawona uqala nje ihlanganani sisonke uqinisela noSimonyo sonke kuze kuzofika la lo saba sonke nje kuthiwa nje ubaba uDludla ufike nje akwazi ukukhuluma efike buyapi wayekwayo waliphizwa nti uDludla kwaphela wakithi uDludla siphila naye sonke lapha hlala sonke futhi mina kahle kahle mangathiwa nje kukhulunywa kahle umuntu ekhala wabona ngoqinisela noSimonyo ukuthi ngiyakwazi ukucula ngempela noma sengiyimela ngiyakwazi ukuyimela ngedwa kwayila iqala khonta sondele kimi kuze kuvele lo shwini umuntu ekhaya wayengekeza ukuba usiqiniseka ambonanga ukuba kambonanga waphela yathi mangabe ingoma amayikhala emsakazweni izwakala kubantu kuthiwa hey uye ngempela madoda uye ngempela waqala wasondela ke lapho ayisondeza yena imali hawu imali Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd waManxele dabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi ibhathanathi lenu bafethu namhlanje ngibuyile ngabona ngiphethe ingqele endala ke manje wathi ubaba ushwi ukhelina phakathi la kwiPerfect TV baba asekumukele kwiPerfect TV sibonga isikhathi ukuthi uhloniphe nje uzoba nathi namhlanje mfethu siyabonga kakhulu ukuthola lithuba sibe nawe namhlanje yebo baba ngiyazi masingathiwa sithatha uhambo lakho nga step by step ungasa kade indima wasenelima lude uhamba kakhulu wasithi nje hala muzi kancane noma singene one by one ukuthi uqale kuphi uqala kwami ukucula yebo hayi ukucula uqala kwami ngiqale nehlanganani yeah qale kwehlanganani wahlanganani ngo93 and then wasuka uhlanganani mase ngicula noNxalothi noMasevele iminyaka nakhona ngaze ngakhipha intombi zami oThuzamo noSente ngasuka lapho ke ngokungabona ngasolinye ke nesizwe ngangisebenzisana nazo ngaleso sikhathi ngase ngiya kulensizwe ukuthuma Mahawukela kodwa ngingakafiki Mahawukela kuneqembu engathi mangisuka kuNxalothi ngalenza kwakuthiwa uqinisela noSimonyo uqinisela noSimonyo awuba uqinisela kwakuyimi uSimonyo kwakuwomunye umfo kaMbatha engangisebenzisana naye okay hey kanti ngena lapha yakade waqala ukuyimela iminyaka kakhulu Dahamba kanjani iqembu emakethe siyazi ukuthi ngalezo zikhathi akusekhona uMaskandini ngomuntu zangampela
Hawu kakhulu hayi kwazama khona ngaphela ngoba noma ngiseyivukana sekuthiwa ivukana namhlanje ngisemusha kodwa hayi kwazama khona kufana shame ngoba abantu bazi ukuthi khona iqembu elifuthu uqinisele noSimonyo yabo. Libiswa yini iqembu manje iqinisele noSimonyo? Ungazazi izinto phela ngithi khona uthola ukuthi izinto uyayenza kodwa uthola ulwazi lo awunayo. Impela. Ulwazi la mongenayo vele uzohlela usushayeka. Kanti kuyafanele vele mangabe uzofika impumelelweni ukuthi kuhuzuke eqala. Ungathi ufika nje ubuka izinto zikulungela lakho awufiki awupheleli phambili awufiki phambili mangabe uzothi uqala nje izinto zakho zibe zikuqondela. Ufuna ukuhuzuka ulimale bese kuyila ubona ukuthi okay kambe kuze ngaphinde ngilimali iphi indlela ofuna ngiphume ngayo. Uhuzwa nje uyafunda njalo akithi. Angithi vele phela ukuhuzuka kwakho ukufunda kwakho ukuthi okay mangehlathini ufuna ngifake imbadada ngoba kunameva azongihlaba. Yebona lo. And then sayibona iminyaka iyaqhubeka emva kwalapho kwaba nani emva kwaqinisela noSimonyo. Ngase ngisebenza noMahawukela. Mahawukela. Nje amachitsha amhlophe umlami wami intombi kaMahawukela konke sasikwenza konke. Yazi kuthiwa impela kwi-cartoon send lapho asukela khona imanga ngakho. Lapho ke ngase asasampula ke lapho. Ngase ngishaya ikhanda kuphela. Angasafuna imfana. Impela nje lapho owayengamazi ushuyi wayesemazi ke lapha. Lapho afika wabona khona ukuthi hayi lo mfana uyazi impela akaphehlele emuva yaphambili. Ngiyazi phela nangana naye usefuna ukuphathiswa izikhali zabantu ungasafuna ukudedela phela yabona ukuthi la etigolide kwakubhujwa lapho kwakubhujwa kakhulu kodwa ikhona insizwe engangifica esebenzisana naye kwakuthiwa uNzuke umphetho umfana kwaNzuke kambe kuphi lapha kambe kwakuphi la mfana entanyeni impofana hey ngangaba no babukhaya wamseleni uthi yabona isiginqa ngasashawa uyena lo abhudo kaNzuke sinenkosi phakathi uthi awumazi wayesibaxabula kakhulu hey ayikathi usifunde nengqele isiginqa ngoba naye le ushuni nje weCartoon Center yonke lonto yilembe ini wabe sewuthola kimi wayingawazi yimi ngangidlala ushuni nami nganguthathe kunogabsele ayibaphethe legend lelayo usungaphika nje uMobongkade hey imanje eloshunu uthatha loshunu lo saslow jam ngathi unjani njalo kunjani ukufika nalo washo nohlukile kuleza ngcwele zazikhona ngaleza ikhathi babe ngayibona kuyinto esebenzayo leyo babebona ngazuthi mawusushaya lo shunu leyo into engasebenzi thema ngabe sengoqala ngaqala kuMahawukela iMahawukela kwayena wayengawufuni ngamphoqa ngenkani ukuthi le ngoma soyidlala kumnyama kubomvu awusayishaya ingoma thema izwi singena kubantwini ukuthi lento iyasebenza kanti vele sekuzohamba iminyaka nami phinde futhi singaboni ngasolinye ngiphinde futhi ngigudluke ngase ngizobuya ke manje ngizenzela ke lami ke manje iqembu Shwini Mtekhala. Yes. Lelo lafona uba wena. Angizwa. uShwini Mtekhala wafuna uba yimi wena. Yes. And then udecide kanjani ukuthi ke ubani abantu badinga eqembini? Angithi siyacula nje vele sonke ndawonye sicula kwihlanganani nje sisonke ngoba umfowethu uDludla sonke nje yabo into masiyenza vele sihlala sonke vele ndawonye yabo kwakungekho ukuthi umuntu ngawumlanda le umlandele cha sasivele sihlala ndawonye sonke nje namanje sisahlala ndawonye impela ayisafani ubaba uShwe uthi uyena wafuma iqembu ubaba uMtekhala naye ngihleli naye la uthi uyena wafuma iqembu hayi futhi ke naye mangaba alifoma kodwa khona ngifuna ukuthi ngutshele khona ukuthi khona ufuna ukwazi ukuthi umshayi wesiginci nomqali wengoma nomlidi wengoma ubani ongaqasha omunye phakathi kwalabo bani athi sobani ungangibuza kanjani ngoba phela uyazi ukuthi ngishayile isiginci ngiyayilidela ngizenzela yonke into ngiyabhekhela ayikho nje into enginenkinga nayo yabo kodwa ngokuthi ngoba sindawonye singabandawonye futhi kwanzima ukuthi ngoba naye ngiyamazi ukuthi uyacula ukuthi ngathi angimdinge eceleni kwami ngakufanele ngimdinge ngoba vele wasekhaya umuntu nje siphila naye singenankinga naye futhi washo ukuthi unalo ugqozi ngoba phela ngesikhathi ngimachitsha amhlophe yena wayesenganeni zoma yabo nje siyazana nje kusuka phansi nje kwihlanganani vele ngishayisa i-first part and ngishayisa second part yabo ngiyazi ukufika kwaShwini Mtekhala
aqalanga njengoba sesizokungafa kwaqala nakhona kwathi ngathi kwakuzuka vele ihlale kuzuka nje vele saqala ngengoma ethi woza baba woza uzongethula izolo ngobani kwaku2000 kwezethu kufa kwezethu dustbin kwazi ukuduma lena ke S4 yebo shuthi kwabanye abantu njengabaculi bamanje babuka besheshe ukudinga ibala nani to give up early kwakufanele sigive up ngesikhathi sisaxhashaphazeka lapha kwamanye amaqembu kodwa ngokuthi ngoba lento isenhlizweni saqhubeka sathi nathi sokwazi ukuyimela nathi ngoba sifuna ukwenza ukwethu nizothu inkampani ngalezo sikhathi nazo sidlalela indima naye engayibona enkulu kakhulu mfethu enkulu kakhulu futhi ke khona mawungayazi ngomculo dala bekuyinkinga kakhulu ngoba bekukhona abanama powers kukhona abanganawo ama powers yabo nje lo nto leyo nje ukhombisa ukuthi njengaliyanisa nje ungane zamfisa Ntuli ngamcela angazi iminyaka yamngaki ngisebenza noMahawela ngicela ukwenze yami ingoma hayi wena ayisebenzi lento yakho thema sengenza le ngoma manje izothi ngafa ngafela ubala bavuka bonke abantu bathi hawu kanti lo muntu ucula ngempela nti iyasebenza lento yabo adlale baqinisile abantu bathi sometimes into mosayiphethe uyibona ukubaleka kwayo wena mawuyifila wena ukuthi wena ilento ungayenza uthotha omunye umuntu oseceleni onama powers wena ongenawo wena akayiboni yena manje mawuzothi uyomcela lo muntu uthi ngicela ukwenza into ethile uzothi ilento angizwa mina lo muntu uyaphetha awungitshele nje yabo njengobheka umuzi Thuli nje wayedlala umculo omuntu lo yamuntu kwangesuma maskandi kodwa kwakumaskandi futhi ngendlela yakhe yena ngendlela akayizwa ngayo ukuthi mangishaya kanje izoba umaskandi mayikanje ayibona lo into efanayo yazi yafana le yakho uba lawe ushunu wafika ngawo ngalesa sikhathi akekho ishalo washona nazo ababebuka ukuthi ayothodla islow jam hayi yikho lento yini ayidlalayo nale yabona wase kuba umphakathi wafika wathi umphakathi iyasebenza lento imnandi into siyayithanda ke thi kwayilabo ebonaka abantu uthi hayi asile nanga umuntu evusa into yade singayicabangi thi namaqembu awu3 adayisa njalo lama set yawu3 ayadayisa kodwa imali aniboni hayi ayithengisa impela wona kodwa ke mangikhuluma iqiniso wona aqala ukusikhombisa ukuthi imali ikhona ukuthi ngoba sazi phambili ukuthi ke ngale phela ngasiso ngoba kusekhona uproducer mawufuna into ufuna uqala ukuproducer aqala before uzokwazi ukubonana nomlungu ngale umlungu akwazi ukufika kuye ungaqalanga ukuproducer umproducer mamtshela into uhamba yedwa aye kumlungu afika athi uthe ufuna 50,000 afike la kunezo 5,000 ishona phela naye sihambile umlungu wazi ukuthi wena thatha 15,000 ngaka kanti wena uzothola 5,000 leyo producer yayinhlimbi yayivele inkinga nje vela ngoba sasingenawo ama-powers ukudlula bona yabona nalento okuyimela ingakabikho ngesosikhathi ukuthi ukwazi ukuyimela nje uwedwa yabona thothi nalapho nawo awukabi nalo ulwazi othi hayi khuluma kakhulu asimkhiphe enkampanini kunjalo nje vela khona yaphuma lesedile enongafa siyabona mayiphuma ayiphumanga phela yathi nayo wathi unyanga nje waphela asiyaqala ozayo lapho ke asiyavala wasanika ngithi lapho yayisingena khona ebantwini ke manje belo bemamela ukuthi khona lento ekhona zafika emva kwayo zafika safika kanye nazo zashabalala zashona phansi emanzini yasala yo kuzithatha iminyaka emibili ke size nathi sigcine kuthiwa singakhiphe enkampanini yethu kwathiwa hayi manini lengoma inkinga kakhulu ayiqhubeke dayisa akiyekwe nje kungafakwa ingoma izovaleleka sayiqhubeka ke njengoba yagcina ikili imkhuba and then siyayibona iyaqhubeka iyadayisa ngendlela futhi yadayisa ngayo ikisethi amaskandi kufike lapha namanje futhi sathengisa yebo imali nayibona niyaleyo ke sayibona impela lapha ngifuna uqamba amanga futhi wasebenzeka noma phela nakhona sasingakwazi okunye kodwa nje lokho kwakufika emahlweni ethu akwasithokozisa kakhulu ngoba akekho ecabanga ukuthi kungafika ezandleni maskandi uqala ku Metro FM angazi umkhona nosewa futhi after lapho ngangikhumbula angazi ke nami lapho hayi angangabona ofisi yami ngamela tholakala lapho kodwa nje ubone umandla wale yangoma leyana namanje mangaphuma stage ungayidlalanga wabona nje kwakwenzakalani beyicela lapho kwi-All White yebo namanje nje sasebenza kakhulu abantu basayidinga phela mawungayidlalanga impela stage nje kade sihamba koSwazini sihamba koZimbabwe ungathi intsha ngathi iphuma izolo ngendlela abayidinga ngakhona aqhubeka iqembu
siyabona ukhona nama managers ukhona nama promoters emva lapho emva la album angazi noma inoyana nakhele amabhadini ushikwa ngathi ushona phansi futhi iqembu phela akuhlezi phela kundawonye nje kufanele ukuthi impilo ngokuthi nawe uyazi ukuthi inamagagasi njengolwandle nalo lu straight nje ulwandle luthule lunamagagasi iphela ngesikhathi iqubuka igagasi awuliboni ngale kwegagasi angithi yabo manje impilo iyashona phansi ikhuphuka ishone phansi kuya ngokuthi wena uyimela kanjani impilo yakho ukuthi noma umukela kanjani isimo ngaleso sikhathi yabona sho nje kanjalo kuya ngokuthi wena umukela kanjani isimo ngaleso sikhathi uma udibana lezo nkinga ukuthi nakho kushona phansi nakho kubuye nakho kunjani njani uyabona lona ulo ukuthi ngafa igalo noma ibula ibula yabuye nayikhipha emva lapha ithini akumazi ubaba ngakhuliswa umalume yathengisa futhi nawo kakhulu and then lethu uzomnentatha ngokuphuma isikhona sivuthe amanzi nayikuphi yayikhona lapho yebo ayiqale yayishisa ke le yebo and then ubaba uManyathu ufika nini eqembini angisakhumbuli kahle ukuthi unyaka ukuthi muphi kodwa yena ufike nje vele ufike nje impela kunzima ke lapho yena umuntu ofike ke kunzima ke lapho kwakushona phansi ngempela umkhumbi ke lapho wawucila kumkhumbi kufika lo nsizwa le la wawucila khona impela umkhumbi ubona ukuthi ayinyanda ihamba nebopho impela straight yafika ke liyansizwa yafika yabalance futhi hayi mathi mayibalance ayisabuyela futhi esimeni sabona ukuthi hayi cha sinensizwa ke manje lapho naye isikhuthaza ukuthi hayi madoda singavumi ukushona phansi wathi nene sifaka namasipho phansi nazi inhlolo ze-2011 afika iqiniso ukuthi ubaba uManyathu wafika ngobaba uMtekane kuyiqiniso impela ni as a group nanivumelene noma sasimfuna umuntu kodwa singazi ukuthi sothola bani umuntu esosebenzisana naye ngoba abaningi abantu sase sisebenzile nabo yabona njengokuthi nje ukwenza kwethu lengoma iphambi ingoma ukusuka kwethebula kusuka kwethebula ngambe usebenze kambe noMabefu kuyiphi kambe sebenze noMabefu kulotha kule usebenze noMabefu kulena ethi woza baba wozo ngethula izona yabo ukufa kwazoba ukufa kwazoba kwazoba ukufa sasesahlukana ngokufa waba u2 zaba u2 futhi lapho mayihamba Mabefu ansenamusa senidinga umuntu vele sesidinga umuntu vele satholana noMkhize uyabona ushoti Mkhize yebo satholana noMkhize nawe afika wagileza sihlukana nomshoti Mkhize kwaqhamuka intombazana wakuthiwa unolwazi yakwamseliwe yafika yathi ngani ngitshele niyazini nenkampanini yenu nazi athi thina sicina la eMagreen Rose la eCarton Center ihlalise kholo baba lapha singasifuna afuna siyobona inkampani bayikhona yasithatha le ntombazana yaze yohlanganisa nabelungu ebula kuze sazi ukuthi ibuli kuphi sahanjiswa lo ntombazana okuthiwa unolwazi kwayiyona ntombazana eyisihola phambili estudio enkampanini silandela yona yonke into masidinga sikhuluma nayo yona idlulisele phambili kubelungu yabo yaqhubeka nayo ke bayigcina bayishanga esikepele khona lapha ebule mabe thola ingoma ethi ngafa bayishanga esikepele kwabe kwazongena uzuzimuzi mangena uzuzimuzi seyikhahlelile intombazana saqhubeka naye ke futhi nje phambili masosha nje akukhupha ngizathiwa ukuqhela kwanolwazi akunina futhi nangingayithandi leyo ndaba vele kwangithina vele sasimkhiphi thina asivele sifuna ukusebenza naye ngoba sasazi sibuyapi naye wakhishwa yibo pheko laba umqhelisa bathi udla imali sedla imali wathi akahambe lokudla imali kanti uTsepho uyabona ukuthi hey lo muntu uzokhuphuka kakhulu ngamadoda lawa ngiyasala la wazi wabuyizwa yenye insizwa sise Coast Yard wathi yathi hawu weTsepho
engani wathi wena uzufe ungazi uthinta uMaskandi usuhamba noMaskandi manje wayibheka iqatheni nonile uthi lingakubi iphepho liqotha wayibheka iqatheni nonile agijima ucosha lona mawubona ukuthi kanjani akuhlakaniphela kushaya ngesikephe nje uyobaganga ngengane yabantu nje namanje nje yazi ehamba emhlabeni ngebuhlungu enhlizweni yamuntu umuntu lo untombazana wasidonsa kude kabi usingazi nakwazi ukuthi kuphunywe kushoniphi yasibonisa saqhubeka ngoba nama promotion wonke umhlaba lo sasihamba naye engekho lo Tsepho ngizathi uTsepho wathi nje ngafika kini walilanda unyanyafu le hayi izinto ezikhona lezo yeah hey and then kwase kutholakala ubaba uManyathi ngokuthi akasekho lo muntu odlala le ndima le yebo futhi ushuthi emva kokube sesisuka eBula saba sisekhona eBula sisebula ya saba nensizwa yakwa Khumalo Eric Khumalo yeah Delane igama lakhe saba nayo kwaphinde kwanexakaxaka kwagcina ke yangitshela athi indoda nyahamba la mina yes asibambisene kahle awu kanjani mina ngathi hayi ngahamba wanoma esihamba ngathi mina ya kodwa ke wangitshela hayi ukuthi angitshelanga wangitshela ngakahambi wathi ngizohamba la kodwa kunzima ndoda ukukushiya ngoba kahle kahle ngize ngibe la ngenxa yakho kodwa ngiyahamba hayi wagcina ehambileke sazama ukuyibambela sahluleka yes kwacaca ukuthi uyafuneka lo muntu lo nje bese kuzoze kuqhamukela uManyathi usela akasekho ubaba Eric yeah angithi lapho senibambela khona emva yebo ubaba uMtekane uthi ukulanda ubaba uManyathi waseyena actor as a manager imoto yakhe bona ukuthi ingena ngapha senze into eziningi eqembini no hayi lento leyo nje ngifuna nokuthi ngize ngikhulume ngoba vele angifuni nje ukukhuluma into angamanga into engamanga nje ayifuneki amanga ngikhuluma mina mangabe sesikhuluma eqiniso umuntu ekhala uqala ukuthi thatha ngemoto yakhe ngoba ebona imoto zika Juma wakubo khona umfana wakubo ohlala iNational bahlala khona ihostel othu iNational sasebenzisa imoto zakhe mangabe siya emadrobheni noma siyaphi sasebenzisa zona uyabona yes wathi umuntu ekhala mangabe senemoto wayesebona ukuthi ngeke laphana ngiyalimala le mali fanele ngabe iza kimi le mali sagcina sisebenzisa imoto yakhe hayi ngokuthi ngoba exakekile exakwe yini lento emxakile and then waseqhamuka ubaba Manyathi usezodlala le role engekho vele yebo vele kwakufanele vele idlalwe kuye ngoba vele engekho umuntu ozodlala le role le yebo ngizothiwa akuthandekanga kwabanye eqembini lokho kufika esenza lezi zinto ke vele ezenziwa imanager cause onaba ushwi umculi ngeke ukwazi ukuqasha imoto ukhume no event organizer khona bangasakuthandi lokho eqembini ukuthi naye lendoda sithatha over vele umsebenzi wakhe vele ukuba angivele umsebenzi wakhe kwakufanele athi ke over vele ngaphela vele umsebenzi wakhe ngoba waqashelwe yona le nto leyo vele ukuthi yena uzokwazi ngoba even nemedia yayingamazi kodwa yagcina imazi yabona bamazi nje abantu baye belokhuza nabenza imicimbi ukuthi kunomuntu okuthiwa uManyathi uyabo cabanga futhi ukuthi nje okokuqala sibe naye emcimbini nje omkhulu kwaMantshontshe eThekwini yabo ngendlela yokuthi ufike sekuvele kungasekho lutho sekucaca ukuthi nje kuyaphela ngoshwini noMtekhala wathi mayethi mabe kubuzakala ukuthi iqembu ngalodwa lifuna malini wathi mayeshe yithi imali bathi hey kusho ungizwe beno lokhuza angisazi wayibeno banotshata bathi hayi ushaya isipikili phe kwesinye awusasibone sokuqala sasingenephi ngoba beyazi ukuthi kuphelile ngathi vela ayisasisebenzi lento yethu akafanele thatha la usithole mfethu sekunzima ngempela sisodakeni singahambi inkabi yaluza igeja liphansi yabona yabalansa le ndoda yabalansa le ndoda mfethu sabalansa nayo sama nayo sathi naye siyama ke manje ngizothiwa futhi ngisho engakafika eqembini wayinisiza vele ngazi ku SRC entholela ama gig ngaphakathi wesitholela eValley sitholela amagig esilande sibize le iValley sasesikoleni eValley esilanda ngapha uye nje ngathi iuniversity lokuthiwa kuseValley khona uyena wafaka uMaskandi lapho ukuthi buze nje abafundi bazi ukuthi khona uMaskandi yabona babe wangabiza uMaskandi kule university le uye wayilwela ukuthi akube khona uMaskandi la
and then isimo sabangcono emva kwalapho awusabangcono kakhulu sabangcono mfethu nje saphila futhi yeah kwa negama labuya nemcimbini labuya yebo baba uyayibona lonto leyo sabuya ngengoma ugogo omdala ihithi ke futhi sabuya ngayo leyo sabuya impela ke lapho sabuya impela nje wakwacaca ukuthi siyabuya yes sangabe samaka salo siqhubekile siyabona ubaba uyaqhubeka umculweni yadlondlobala usekhipha iqembu uKelly yebo uKellina kumbula nje kunengoma engiyithanda kakhulu lapha ihlomelene ihlomelene kodwa isacula nomtekhala ngalezo khathi into yamangaza abantu yini nangakhiphi nothunde loqembu alikhipha yedwa kuba uKellina okucacayo phela ukuthi kwase kukhona ukubolayo lapha efridge mase kukhona ukubolayo efridge sekuyacaca ukuthi hayikhona kahle nje sasiqala ukungaboni ngasolinye naye yabona sasiqala ungaboni ngasolinye leso sikhathi le ngaphuma lapho ngenza uKellina akangaba bikho yena ngabuya ngenza intombi kaShwi akangaba bikho yena umbuzo sibuze wena ukuthi kwakungane ngabibikho ngoba yonke into wafuna senze ndawona imina Frank ngobuza yini engeke yini ubuze wena ungabuzi mina ubuze wena ukuthi kwakuyini imbangela imina wethu hawu baba uShwi kwakukhona owayesesemuva phela omnye sephambili manje sekukhona ubonayo ukuthi sekufuna katshelwe sekufuna angakhulumi yena atshelwe yena yes manje ugcina usubona ukuthi hayi kunokuthi ngiqhubeka kanje kunongizenzela okwami eceleni uthi iqiniso bamanyathi adlala indima enkulu kulokho ukuthi nibuyelana cause ngathi wafika vele kusekunoqhekeko phakathi wenu yebo wadlala indima enkulu impela ngoba kwase kukhona vele ukungaboni ngasolinye nje bese ngenza lawo maqembu nje oKellina lapha akwakuvele sekukhona ungaboni ngasolinye wafikelwa elwa futhi abangasitshena ukutshela ukuthi bayeza sibona nje abantu sihlale siqethukele embhedini silalele minister phezulu sibona ke insizwa ifika ziyavutha phe yini kwenze njani wemadoda bathi ithafuseka amasimba yonke lento enithina yenza yini into eniyenza ngoba into ufanga ngabe niyenza nobabili ngithi mina hayi kunezizathu kodwa senza lonto leyo kodwa futhi umuntu oyilamla kakhulu lonto leyo uyi umfokadludla ngoba umfokadludla uyena wayo ukuhlala phansi nomanyathu amchazela ukuthi labantu laba basabona ngasolinye kodwa manje wena uboni yes kuza understand umanyathu ukuthi ikhona inkinga ekhona la yabona impela yabo hey kanti kuzohamba kujikele yena kathi ayisona lapha khona kuyimanje kuzohamba kujikele yena kuthe base kujikela ngathi ashiya thakho bona ke lento engangibona ekuqaleni ukuthi ngangibonani mina ngizengenzela amaqembu eceleni amama amaqembu eceleni ngangibona lento okusikuwe manje ngathini wena wathini wena nakho zikhala kuye manje zikhala kuye manje athi mina kho ke ngasho owaphela manje siyabona iqembu ukukhulu hawu akasekho yaphuma uKellina futhi wenza kahle ezitolo hayi uthi khona ukuphazamiseka nazi intombi zaShwi sasalindele emini imisebenzi yini enza ukuthi singasaqhubeki pho yikho phela ukuthi manje umanyathi wafuna ukuyilungisa kuyirana yena ngendlela yokuthi akafuni ukuthi kube khona la kuthiwa khona lahlukene khona la senza khona ngokuhlukana agcina ngikumisa ke lokwami ngathi ake ngikumise ke ngilandele lo manyathi ke manje ngimuzwa ukuthi kahle kahle inhloso yakhe yini kwami nanyazi ukuthi into ngenziswa yini kanti uzohamba naye ibona kahle okay nathi babezama nabo kwahamba wafica lokho babudludla kwamfica bamanyathi akho kuye khala yonke indawo khala inhlale khala ekhanda yonke into owaphela siyazi ukuthi vele ngeke ngingazo masisebenza mina nawe vele ngesinye isikhathi kuba khona ungaboni ngasolini khona imibuzo engabuza kuye baba Mtekhala uyasho ukuthi ebula ayi ngokusingayi uthi uyena wathi hayi akuphune la samsongena la naweni company uthi akuphune la phandle kongena la ne manager ixoshwa kuye kanjalo ke futhi umabefo umza wakhe umabefo wathi udla imali wathi asishambe kuwe sahamba ukhumalo wathi akahamba udla imali sahamba umanyathi usethe futhi udla imali sahambe lana ngithi ke khona ke mina ke umanyathi ke ngisamdedeli isidalo ngoba ngeke wena ukuthi ungathi wedwa nje wenza lokhu uxosha abantu nje yes kanti wena la khona leliqembu noma elethu leliqembu lapho kufike kwahluka khona imbono ke lapha maye sethi umanyathi udla imali ngathi mina hayi kulungile mfowethu maye edla imali kodwa ke ngibone ngazi ukuthi mina mfowethu lento oyenzayo izohlukanisa iqembu
iyeke lento le musukuyenza wathi ye angisahlehlele emva lo mfana odlimayo ngathi mina ngathi kodwa ngiyakutshela kodwa ukuthi lento yenza izohlukanisa iqembu iyeke hayi wathi angisahlehlele emva awuboni wena hayi thema qhubeka lapho kumpela wagcina impela seyiqocacisa impela wathi umanyathi udla imali udla imali yiba badla imali bobabili laba bantu athi mina bayidla ndoda wathi yebo badla imali yethu lapho wakhona lo mbuzo kodwa ngangambuza ukuthi ngoba lo muntu wafika nawe wawusuqala manje ukuthi mangabe usufuna ukungimema manje uthi uyoxoshwa lo yami umxoshwa wena phela ngoba wena phela wafika naye uyabona asafuna ukuhamba yedwa qondana noManyathi usefuna ukuthi sibe sonke manje sibone lo Manyathi ukuthi udla imali ayifuneki ke lento emhlabeni mfethu uthi umuntu mangabe umzonda bese umema uthi ngicela ningizondise ubani umuntu umzonde nje caca ukuthi uyamzonda uwedwa ungathi ngoba uyamzonda lo yamuntu bese uthi nami ngiyangimema ngiyokuzondisa yena cha iphutha le akaze khamba kanjalo akusiyo lento akhala ngayo ubaba Eric la nayo Eric waxoshwa kuye yike kutshena ukuthi ngiyaphuma la khambi kahle manje angithi ke ugcina sengibonaka angithi uyakwenza okokuqala ngathula wakwenza okwesibili ngathula mase ezokwenza kulo umbuzo wami uthi bazoba bangaka abantu esolokhu sibaxoxa nje sithi sebedla imali sebedla imali ibikuphi lo mali ngoba namanje nje kuManyathi ngibuza umbuzo wodwa ukuthi uyidlini imali ngiyavuma uphi ayiphuma mabuya lapho ngathi mina mfowethu ngoba uyizwa lento engishoyo asenze kanje zama ukuthola ama proof ukuthi ngempela labantu bayidlile imali wathi ama proof nawo kunomfana lapha nayihamba naye ngaleso sikhathi ngiyamkhohlwa igama lakhe wakubani khona umfanyana wemnyama lapha nethi hayi seniphelile imali yaniningaphi kanjani ngathi mina umfana usho uqinisile wathi hayi impela ngathi saya kwezinye inkampani lapha nesafika kuzo lapha bafike basho bathi hayi imali eniningi phela iningi imali yadliwa imali kwabuya kwazovela enye inkampani kaCela Impilo kwaManyathi okuthiwa iSiginci Media kwatholakala ukuthi izinto zethu ezinye zikwiSiginci Media yona into yamthukuthelisa kakhulu ukuthi ke ushuthi abantu baManyathi badla imali ngoba manje usethola ukuthi kunezinto esezenziwa iSiginci Media manje ezithinta umsebenzi wethu kunezinto ezithinta usiphelele umfoko kaMakhoba eziqondene nomsebenzi wethu athi imali yethi ipheli ngathi mina unama proof athi yebo ngathi acela ama proof wathi hayi ama proof nawo sayibamba imeeting oqala sayibamba esibili besithathu wathi hayi uzobuya nawo ama proof waphethe athi ngizobuya nawo wathi ya athi sure mfethu akunankinga waqhuma tema ibuye ayifike khona inyama kumpela kuyaxabana khona ke inyama wabona ukuthi iyaxabana ke inyama manje ngathi mina sufikele mfethu asingene endlini sibambe meeting sangena sabambe meeting sibathatha akekho uManyathi yabona babumtekhaya babudlozi yebo su 3 ngaleso sikhathi ngathi mina letha amaphepha ke phela mfethu into ayishoyo ukuthi bayidlile imali la sibone na khona sokwazi ukuthi masimbiza lo mfana sithi hoza la Manyathi udla imali yethu wena athi methu yaphika bese sithi mawuphika yini ke le naka ama proof asho ukuthi wena udla imali ethile endaweni eso wadla imali ethile endaweni eso wadla imali ethile endaweni eso manje ngiyafuna ama proof manje akathe uzofika nawe wathi hey man Kelly nayikho indaba ukuthi lokhu kufuneka ama proof umuntu makufuneka ahambe umuntu ufuna wathi lapho ngafike ngashintsha khona ngathi ke lutho angizukuvuma washo ukuthi lo muntu wena manje uyamxoshwa nje kodwa awunalo iqiniso lokuthi lento yenzile no baba uDlozi eqembeni ufike nini baba uDlozi eqembeni sakusungula naye kusuka phansi kusuka qinisela noSimone uDlozi nginaye ke loyo lokhu nje saba ndawonye uqala nje ihlanganani sisonke uqinisela noSimone sonke kuze kuzofika la lo saba sonke nje thiwa nje ubaba uDlozi ufike nje akwazi ukukhuluma efike buyapi wayekwayo liphizwa nti uDludla kwaphela wakithi uDludla siphila naye sonke lapha hlala sonke futhi mina kahle mangathiwa nje kukhulunywa kahle umuntu ekhala wabona ngoqinisela noSimone ukuthi ngiyakwazi ukucula ngempela noma sengiyimela ngiyakwazi ukuyimela ngedwa kwayila iqala khonta sondele kimi kuze kuvele lo shwini umuntu ekhala wayengekeza ukuba usiqiniseka ambonanga ukuba kambonanga waphela yathi mangabe ingoma mayikhala emsakazweni izwakala kubantu kuthiwa
hey uye ngempela madoda uye ngempela waqala wasondela ke lapho ayisondeza yena engakafiki lo shwini umuntu ekhaya thema ngabe sesidlala ke lapho futhi ngangisadlala ushameni yabona sigincile sokuthi umsetho ukuthi ushameni angisadlala ushameni la hayi lo shwini sengodlala manje yabona usakhona njalo baba uDludla ngaleso sikhathi sisonke mfowethu ake kukho kunye sisonke ufika ubuyaphi la kuthi wayekade ekhona umuntu kuningi afundayo namhlanje mina nje ngazi ukuthi ubaba uDludla nje ufice noshuni nomuntu ekhaya iqemsele khona wafika nje esezongena iphutha mfowethu iphutha lelo sayiqala na yonke lento usazazi ufika la namanje nje bese isonke namanje iqiniso ukuthi khona ama meeting nanabamba ubaba Manyathi baba uDludla wena engekho yena hayi angiyazi ke le hayi angiyazi nokuthi kune meeting sake siyibambe engekho sayizoyibamba kanjani singekho phela kuphela sima ambassador uthosa ufola yes kanjani ukuthi sibamba ama meeting engekho yena nale yangoma le ngicina sifuna sikhuluma ngayo ihlekisana ihlomelene ka wasevele wayibhala ngoba kwakwenza ngayo vele ngangibhala ngoba sengibona vele ukuthi vele khona ukushaya amanzi lapha namanje nama ke ngizama ukuyimela ase ngisho ngathi khona siyayishaya le ngoma uthi usho nomuntu ekhala kodwa siyahlekisana nje kodwa akusekhona lokho akade kuyikho senikhona nje sekuyithi nje sikhona nje inhliziyo kodwa siyeqala ukuthi mina ke ngiyadibikala mfethu angifuna uqamba mangabe into nje awuthi ukhuluma futhi angithandi manje mangabe sengibona nje ukuthi into yeyithanda ukungifaka umoya ongawuzwa kahle ngathi ngavele ngiphume nje ngakutshela umuntu ngithola ngiyiphumela ngiyozenzela into yami ngivala umlomo iqiniso ukuthi naseqembini abantu ababegida bebaningi abakamntu ekhala abakhona vele abashana bakhe abanye abafowabo nawo kodwa ikhona ingane ekhaya anginazi ingane ekhaya kodwa ke esiyeke kwengane akekho wami wayiqashwe yimi umuntu wayelapha bonke wayiqashwe akekho owayelapha wayiqashwe uKhethonjani wakwaDludla kwakuyibo bodwa nje bayisikwalisa kubo kuze kwaze ukuthi noma sebesusa imashi mabethi asi emcimbini wayifika lokho yonke igenge yakubo kuthi ngqi kuthiwa nomsebenzi endaweni ethile efuna seku kutholakala ukuthi bethi asi lapha ufa umsebenzi ngoba baningi vele ngoba ufuna kwenzeke lento efunwa uyena ukuthi uzodlula leli qembu ngendlela akathanda ngayo mangabe kwabantu bakuba kasebenza nabo ngambuza ngathi mina uma ngabe siqasha abanye abantu yini wathi ngizamela ingane zakithi ukuthi ithola isinkwa ngathi lezi singazisifuni imsinkwa mawuzoqishisa bonke abantu bakini la wathi ngenzele ingane zakithi ukuthi ithola isinkwa shuthe ezinye ingane ke sifuna ukuyikhuza umuntu engamfaka ngenkani lapha na ngenkani mavela lo ngasekho namhlanje ukubusaphila umfethu ngabe uyasho ngamfaka ngenkani ke loyo ngenkani phela ngamphoqa ngenkani wazwangena uma ukhuluma le ukuthi uyathula ngiyayibona nami kuthiwa ngesigameko athi babu lapha yena umuntu ekhaya ethi ngathi lapha xabana khona noManyathi naniseteksini kuthiwa khona umfana waye lokho ekuthuka kusuka mfethu lokhuzene siza ko Pavilion sikhupha masiqala nje Pavilion size etollgate yokuqala ukusuka eThekwini yangiqala ingane yeza nami yazazongidedela Harry Smith isho umathanda izime ngenyawo ngiyadrive ngaso sikhathi ngizwa amagama ukuthi ingane waletha kimi straight ukhona akayikhuzi kuthema isuka lapha isiya kumavela mayiya kumavela ibona ukuthi mina ngiyiphendula yaya kumavela akangayivuma ke lonto leyo yabona isithuka nje emotweni ukhona njalo akayikhuzi ingane yakubo uthule uyezwa ukhona kwakufuneka kwenzeke njani lapha ingane mangabe isidelela umavela masefuna ukukhipha wamkhinya yena yebo wambamba yena wamkhinya manje uthi yena ke umuntu owenze ukuthi uMavela akwazi ukuthi adlulise isandla siyofika kumfana waku Manyathi befuna akayikhuze lonto leyo uthi Manyathi uzoyikhuza kanjani ukhona wena bhutwazi ingane idelela abantu abadala yabona lo hayi ukuthi ukukhona ukuthi baxabana noManyathi uye wayeganga ngoba uyena wakufuneka ekhuza ingane yakubo ngomsebenzi wakhe futhi sithukela wona lo msebenzi ithi siyayixhaphaza yona ikhona imali yayinya yonke into ongayicabanga mfowethu nje akukho futhi angeke ngikwazi nokubhala ukuthi kwabangakanani yezo phela kuthiwa
Thiwa ubusho nje ukuthi isuka ePavilion to Harrismith awubuke lapho. Isalwa nami ngingadwala Ilwa nawe lapho. Ngiyadrive ngaleso sikhathi sengidrive abhlungu kanjani kusebusuku ngaso sikhathi inhliziyo ayisekho ngiyeza ukuthi lamagama kodwa yabona sengicikekile yabo kade izosisuka lapha ingene kumavela asethi ke babizana mzala ke uzalo kwaMagubane umavela babebizana mzala wathi nizokushaya ke mzala ke base kwasuka lapho kumsindo wabuza ke lapho uthi wena Manyathi uthuleleni wathi Manyathi ngithini ukhona ngani wena kwingane yakini ngabe ukhuza ingane yakini delela abantu abadala uthi angithini mina ngcono kuba ukho manje ukhona wena obvious ngeke vele ngihambe ngiyokhuza ingane yakini delela abantu abadala ukhona nomdala ukhuluma ngani wena awuzwa ngoba ukhona emotweni waphela ufuna iqale wena wena phela ufuna ukuvimba ingane yakini akamuzwa yena umuntu ekhaya uManyathi sengangenelela yebo yabona Ngizwa kuthiwa nemali yeqembu ayibuye ingabonakala kwesinye isikhathi. Ibiqhamuka phela engabonakala. Cha, kusekhona engafiki kwaManyathi. Nese manager wathi lapho. Ese manager? Ngithi phela uthi yena wayidlala iphathi yokuba manager. Hey kahle. Tenga khona. Hayi. Futhi ukhuluma into khona. Ecitha. Hayi. Azake yenzele. Ukhuluma into akekho mina futhi. Hayi ngibe nemanager waMagubane mina star. Ngazi ngibe nayo. Yakuzwa baba. Siyabona uyaqhubeka and then u decide ukuphuma noManyathi. Abantu bayibuza ukuthi yini ungasali nalomuntu okade zikunetha naye imvula. Ingane izathu usuka lapha yake. uKhelina. Suka lapha entombini kaShwi ukuthi kuze kwenziwe lawo maqembu yase kukhona ukunuka santungwana lapha. Hey. Ngoba ngeke phela mfethu uthi ngathi masisebenza sonke mangikukhuza ungangilaleli. Yazi ukuthi mfethu mangabe kuvotwa mangabe izandla ezu10 kuphakamisa abantu abawu8 ngeke kuthiwa abantu abawu2 ibona abawinile kodwa kuphakamisa abantu abawu8 abantu abawu10. Ngeke ukuthi wena ungaphoqa inkani wena wedwa sibathathu thina sikutshela sithi wrong lento yenza wena wedwa uthi izo iyiyo lento oyibonayo umuntu onjani manjalo awulaleli wena ukhuzeni awuboniseki wena mangabe nje sekufuneka lento oyicabanga ukuthi nje yenzeke ngoba ujwayela ukuthi vele mawusushinto akukho kushintsha kanti phela iminyaka ayifani kwashintsha ke nje ubona kushintshile kunjena ngenzeka njengokuthi umuntu othulayo lento uthula nje nawe uyayibeka ngaphathi manje mina umuntu onjalo ke mina nginomuntu onokuthi mangabe wenza into ngifake emgqonyeni ngithule wenze isibili ngithathe ngifaka makwagcwala lo mgqomo kusukile kumsindo lapha impela ngaseza ukuzwana ngifuna uzugcwala lo mgqomo ufuna ukuyilungisa lapha ungakagcwala lo mgqomo ngoba lo mgqomo ngifaka kule enhlizweni yami makwagcwala soxabana ziningi uManyathi ke ngangeke ngihlukane naye ngoba ngiyamazi wasifica sisodakeni ongakanani. Ekugcineni uthema sekufuna kahambe kwase kuba ukuthi umuntu nje ungathi walandwa nje angazi noma esikhotheni noma kuphi. Ngacabanga mina ukuthi lo muntu usifice sinjani lo muntu lo. Yabo senikuphi ngaleso sikhathi. Baze bashe emahlweni bathi ushayela isipikili phezulu kwesinye akasasibone esinye sasingenephi. Amagama asho angena kuye lawo magama elwela thina ukuthi sibuye lesimeni. Ngene ngosuku indlela kabongwa ngayo le imali zakhe akayikhipha sayibuyisa asikaze ibuye kodwa udla imali ubani ongeka idla imali mangabe eyibona mangabe wayidlwa yidle kwakumfanele ayidle phela mina waymayibona imali hawu namba nabasemakhundleni enkulu badla imali obumengameli badla imali akekho umuntu ongayidla imali dlala ngengane yabantu lapha kuthiwa idla imali akekho umuntu ongayidla imali emhlabeni imali yadliwa mina uma uyitholile impela manje ngoba ngaze ngimbone mina ngiyamphikela ngoba ngaze ngimbone yidla yebo angazi kuyiqinisa linganani ukuthi kakwenzeka sometimes sasebenzisana ndawonye izinto mina njengoba mhlawumbe nje ubaba uDludla mina umngani wami izinto ezizenzayo la eGoli seyizwakala ekhaya nephela manje uza kumkakho einganeni lezo zinto zenzeka yabona nje lezo zinto lezo ngangifuna kakhulu izimpela ezazibuye zincike nazo lezo nakho lokho kungomunye umthelela nakho kwanginyanyisa ukuthi wena ungane namba umkami nangenayo umkakho mina kanjani kwenzeka kanjani lokho mangabe sisebenza sonke ukuthi phela kufanele ngibe nenamba yabo bonke abakoti babafowethu ngizokhuluma ukuthini nabo yini engizoxoxa nabo mina mangizoba nenamba umkakho wena namba umkakho into engizoyikhuluma nomkakho yini wama ngifuna ucingweni angikutholi angizobuya ngifune futhi ucingweni mawubona ukuthi ngifonile ufuna ubuye kimbhekho ngeke ngithola ukuthi ubufonile ndoda uthini ngithi kunje
uyokhuluma nomkami ngami yena wasefona straight kumkakho wena wenze njani wena unayo njalo umkakhe wena mangabe umfuna wena ungamtholi umlindi uzumthola ngeke ukwazi uthatha ifoni ufonela umkakhe yena kodwa unayo umkakho wena akagcina kuba nawe uyamfonela manje ufuna ukuthini ke wena ish hayi kakubi ngampela yayibona ntwana ngeke phela usho ukuthi wena awusenamfihlo awuseyena nje indoda kahle kahle manje nje hayi mfethu hey manje umbuzo ade ubuzwa abantu bathi ngibabuzele bona sengabona umsebenzisana kwesinye isikhathi hayi singasebenzisana uma ngabe yena ezozehlisa ahambe uxolisa kumanyathi ahambe uxolisa kudludla afika acela uxolo kulabo bantu akabakhomba ngenjumbano wathi badla imali emva kwalokho iprove ngathi mangifuna ngangayithola yena afuna akaxolise kubo angikwazi ukubuyela kuye ngiyosebenzisana naye singadlulanga ukulungisa lento le cause phela ubaba Manyathi uphila naye ubaba uDludla uphila naye yes wena kofana ngathi wena usuyaba futhi ubahamba ngemuva anginankinga ke nabo ukuthi bathi ngihamba ngemuva noma bengathini kodwa into efonakalayo la eqonde nje straight yena afuneka uxolisa kulabo abantu akabakhomba ngomunwe namanje ngithola ukuthi usabakhomba ngomunwe ngithola ukuthi ke nike nandawonye ne uphinde wayisho lonto leyo ngithi istatement naqathaniswa yini nobaba uShwi azange sixabane nobaba uShwi no Kelini umuntu wasixabanisa uManyathi azange sixabane naye yes usho njalo mina angisho nama akaze sixabane naye into engingayifuni yokuthi axosha abantu yena nje yedwa uyasho lokule qembu akekho umuntu akambonisa akaboniswa yena uyena oshoyo kodwa ne group kodwa manje si group sonke uyabona uma ngizama ukuyilungisa lento ngithi mina kuzilunge lento yazi umfethu ngoba uthi wena neshow mina nginayo ishow ukuthi lo mfana wakho ohamba naye uyone show ngempela ukuthi abantu bayidlile imali oza nama proof mase ngifuna ama proof wathi hey man mfethu umuntu mase kufuneka ahambe umuntu akahambe man uyabona lo muntu lo udludla kwamkhompela emahlweni wathi wena ungaphindi sane show yayizoba seThekwini sasinama show 3 cishe sazoba nama show 3 yayizoba eseThekwini lawo ma show lawo kusathi masiqeda ukubamba imeeting wathi ngeke saya emsebenzini uma ngabe ezofonelwa uDludla yena mntade fonela sonke sifonele sonke ukuthi makuzokuhanjwa emsebenzini yaqalile yezaba bafethu so hamba ngosuku othile umsebenzi endaweni ethini nasendaweni ethini isikhathi eside nje uDludla esebenza idlala lo ndima leyo uyabona uthe mase susala umsindo wakhe wayesethi asafuna ukufonelwa uDludla yena ufuna ukufonelwa yimi kuzodlula iviki ngeviki elilandela sizoya eThekwini hayi nangempela ke kuhamba insuku sivumeke usafuna uzozwa ngami manje bathi hayi mangabe kusho wena kushushwe ngizwa emsebenzini mangasho ngena ngeke okay ukhona njalo umuntu ofonela abantu ukhona njalo umuntu ofonela abantu hayi kwa practice ngase ngifona sizohamba ngakusasa ngithi na wendoda lungisa i-shirt ethile nethile ngithi sigqoka ukufana nathi lungisa i-shirt nethile nethile nami ngilungise ethile nethile kimi wena likhona lapho kuwa ngithi wathi haya khona khululeka ngathi mina akulungile siyavuka ke kusasa siyahla siyeThekwini okay hayi akunankinga sinokumfonela mangabe sekunendawo kuthiwa kusemhlangeni mangabe izowela imoto siya kuwe mase lapho bese ngimfonela hey lunga kwendoda sidlula emhlangeni manje bese soqhashwa lapho wathi ayihambana ngilapha balo xhaphazekayo lapha ethe asafuna ukuzwa ngomunye umuntu ufuna ukuzwa ngami mase ngimfonela futhi uyongitshela kayi lapha ufuna ngenzeni mina shothi sekuyiwena shothi wena impela manje kaya into efana lezo nje mfethu hey khona ngifuna ungilamulele yona ubaba uDludla ngangahlala nobaba uDludla ubaba uDludla saxoxa nje njengale hit album enayikhipha le enongafa wathi ubaba uDludla ayikho ingoma akayibhalayo ubaba uMtekhala lapha yena wafika wathi yena ikhona ingoma ayibhala uthethini makutshela akayisho ngoko manje nami lapho engalahlala ukuthi ikwenzakalana so sengithi ngibuza ubaba uDludla washo ukuthi yipi izafika noKelina yipi sathatha ngazo umfana wabani kanjalo ezakhe ubaba uDludla futhi wazisho ingoma lapha bezenziwa yithi sobabili noDludla
kodwa nje kakhulukazi ime bengenza ingoma kakhulu lapha bese kuthi udludla ke ubengalenza iphuthu ukuthi ngabe nazo ingoma kanazo abe nazo ingoma umfowethu benokuthi afika lalela uthi sicula sithi bese lungisa lapha mhlawumbe ngathu ufaka khona umbono hayi ukuthi ayisuse phansi ingoma lokwamehlula kusho na kuyihlanganana kaze abe nayo manje kwenze lo mlingo manje hawu hayi sesobona phela manje sangithi sihlukene manje simele manje sesobona phela ukuthi ayikhaleke ingoma sizwe phela ingoma ikhale phela siyabona ke nahlukana manje sekuqhamuka unanga umuntu oshaya ushuni kababa ushwi manje usehamba naye nephela kufanele maqatha manje yebo kufanele phela ngithi kwakufuna ukuthi azi mawahamba ngenzansi kwangihamba ngenzansi ginqwa amatshe phezulu uthiwa nje besiyalena wena hamba ngapha ngenzansi thina sohamba la ngenhla kanti uyawazi ukuthi bawuginqa amatshe ngalo kwahamba isikhathi wafika kimi umfana endlini la ngihlala khona wazongitshela ukuthi ngizoxolisa angazi ngisho mina ukuthi ngifuna ukusebenza nalabo abantu umuntu engimdingayo wena ngathi mina kanjani usucule nabo phela wenza ingoma nabo laba bantu wathi hayi mina noma ngakuthiwa kunjalo cha mina nje umuntu engimdingayo uwe ngathi mina kulungile mfana wami anginankingi wathi baba ngikhipha ingoma njengamanje ngicela uzongicela ngathi khipha ingoma yakho oqala uqede ususuka kulaba bantu bese bazi umhlaba wonke ukuthi wena usuhlukene nalaba bantu ifo uzokwazi ukungifishala angazi ukucula nawe ungakavele emphakathini ukuthi usuyimele manje awusasebenzi nalaba bantu impela manje ukufomeka kwamaqatha nomtekala abafomeka ngathi manje senihlukene into ekade yenziwa vele mhlawumbe before angazi ngoba phela phela mangwacabanga ushwi mantombazana uphume bona sebeyikhiphe eqala ingoma yes engicabangayo ukuthi lo maqatha babevele bona sebeliyeza ngasese singazi thina impela uyabona ngoba phela bheka ukuthi nje mthathe sihlukana nje babekhipha bona ingoma nomaqatha ngakayikhiphi mina yami balezeni nike labo bantu bahlangene namhlanje bakhipha ingoma kusasa iphutha lela kazi kube njalo ngeke kwenzeka ngoba phela siyabona ukuthi naye futhi umaqatha ka last lapha hlala kancane uyahamba futhi yini emxoshayo Sangahlala umbuzo ukuhlala naye umbuzo uyokutshela mina ngeke ngizisho lezo ndaba kodwa ngiyazi ukuthi nawe ngitshela ukuthi inkinga yini leyo nkinga yaqala kimi nabanye baze beyibona wayibona nomaqatha ukuthi oh nayi lenkinga cha wakhuza babudludla wayibona ekhuza bamanyana wayibona nakho athi mina nakho ke bafethu kunjalo ema ngiyibona lento nangabona ukuthi lento ithanda ukuthi ngathi ngiyayibona ayisahambi ngendlela manje phela mfethu yabona lapha besamathi nomlimi lapha nakho ngekho wawungeke uhlebe omunye phakathi kwethu seyithi ngempela wawungeke sidalo ngangimtshela ngqo umuntu methu yamhlebe ukuthi ngizofika ngimtshele ukuthi wena uthi ngaye athi hayi ngamtshela ngithi ngizofika ngimtshele manje ngizofika ngisho fika ngisho futhi ukuthi ubani ngimtshela ukuthi ngizokutshela uthi ngawo kodwa emva kwalapha sehlekisa Nhlomelene nakho khonye phela phela kuyenzeka ukuthi kuhlale nje umuntu nomakoti ukehlale nomndoda eseyibona ukuthi ayisezinga kwakhe kusehamba ngale kwamna kwakhe ahlale nje umakoti aqinisele ukuthi ngoba nje ngathi ngizogana athule kodwa lokho eyibuka nje indoda iyaluze baleni yaletha impahla yami ethile lapha hambise inkosi ameje mhlawumbe intamba amzoza ngakwakhe athi embone beyosithela kule yandle ngala thule inkosi yami makoti hlekisana Nhlomelene ke la ibaleni wabe manje ngcono izinto engizwa mina njengoba ngizabuzwa wathi ngasebenza nawe but mengeke ubaba uDludla nobaba Manyathi shuthi into engekho le wena ufuna ayoxolisa kuqala kulabantu futhi ke mfowethu yabona mengeze ukukwenza lokho yebo hayi mfowethu hayi yobanjwe shone nakho ngoba angifuni mina ukushiya ingane zabantu kube ngazi ukuthi mina mangisebenza nomuntu uyamxhaphaza angifuni wamanje thuba mina ngiyazazi amagalelo laba bantu emsebenzini wethu uthangakanani yebo lapho esikhona ukuthi angakanani amagalelo wethu ngiyawazi ukuthi angakanya nje ngenxa kabani nobani ngisuke ngibhekile ngibona inkinga yami ngifuna ukukhuluma ngiyayithulela wamanje ubaba uDludla nobaba Manyathi ziningi into esizwayo thiwa nje hayi ngeke ubaba uKhelini ehlukane noShwi nobaba Manyathi ubaba uDludla thiwa wayithuna uManyathi ebengathi ispy manihleli nina uwena nobaba uNtekha hayi
ngeke ngikusho ke lokho ngoba obviously mangamela kutholakala ngiphawula ngoba ngangingekho mabethumana abathumana khona kodwa nje mina engikwazi ngazi igalelo labo mina emsebenzini wethu laba ngakanani ukuhlukana nabo futhi kancane mina ngihlukane nabo ngoba ngiyazi ukuthi usizo lwabo lungakanani empilweni yami futhi ngiyazi ukuthi kuze nginqobe impi ngiyazi mangihamba nabo ukuthi sizoyinqoba mangihamba nalamadoda ngoba sothi masithi siyaphuma la sophuma ngempela futhi yabo waphela manje sabuthiwa wenze umsebenzi kwababukhelini engekho ubamanyathi vele ngeke vele wenzeka vele ngabiki kuphela kanti uyini ngoba ngimanager phela sengisho umcimbi ekhaya naye uyangena like mhlawumbe uma kufuna mhlawumbe wenza umsebenzi ekhaya uyangena nalapho ungena kanjani ngisho njengoba uthi baba uyimanager uyangena lapho usuke saqhubeka umsebenzi cha phela umsebenzi angithi siyasebenza siyaholelana mangizenza umsebenzi wami ngizenza umsebenzi wami bese ngibatshela idate bafethu ukuthi nginomsebenzi ngicela nizenze ngibungaze ekhaya asenabafuyini je bese sibafika kanjani nabo futhi mabe nomsebenzi ndoda sinomsebenzi ngosuku oluthile sicela ube khona uzosibungaza uyabona nje into efana into enjalo nje yabo ngoba naye vele noma naye kade ngisasebenzisana naye bethi mayenza umsebenzi nabo kube wengi nakithi futhi yazi abantu la mhlawumbe ku social media nake kephi lento kaShweni noMtekhala abanye bayithatha right like ababumanyathi abanye abazi ukuthi kuwe wahlala phansi ngisho abangakuwa ababumanyathi nakaMtekhala impela ingase kuhle akulula njengoba sikhuluma nabakithi babe khona nabakini kuye futhi othi akuzimndeni mawuthi uyayibuza kanje ukuthi umndeni ungenaphi la ngoba lento sayiqalela sisodwa wawungekho umndeni wayimase kunenkinga sihluleke thina ukuyilungisa bese sithi sibiza imndeni uzokwenzana ngoba la kuzokhuluma umuntu ongazi ngalento ukuthi sayiqala kanjani ongenabo ubuhlungu bayo uyabona onganabo ubunzima bayo ukuthi lento sisuka phi nayo uzolanda umuntu ongazi lutho uzothi akazokhuluma la azokhuluma ukuthini ukhuluma ngenhliziyo nje yini into azoyikhuluma akazi mangabe lento ihlula wena ukuyilungisa kusho ukuthi vele kuyahlukanwa ngoba uyahluleka wena ukuyilungisa ngeke ukuthi ngawulanda umfowethu le njengoba ngagcina ngimlandile phela ngoba bathi ufuna imndeni yethu sonke ke udlulu wafika yedwa nkosama mfuna uqamba amanga wayifika la yedwa mina cha baba khona umfowethu oba khona umfowethu omdala ngathi ake siye ke lapha siyolalela na inkingi impela ikhona impela ke manje yena wafika wafika nabantu esingabazi singazi sibabona aze sibabone ngisho siyogida sazi babone indawo abazabakha abanye wazi wawulanda nabo mabefu labo kuthiwa woshobeni uyibo laba bathi akathi asihambe kubo ngoba bedla imali kodwa mase sixabane wabalanda yena uthi abeze bezokhuluma indaba yethu ngayibuza lapho ukuthi ubani ohlakaniphile wesiphukuphuku lama ngabe kunje ngafika ukuthi asambe kulomuntu udla imali yethu emva kwalokho mase siqala ungaboni ngasolini uyolanda yena lo yamuntu wena uzothi akazosikhuluma indaba yethu la uthi khona lapha singaboni khona ngasolini bani isiphukuphuku lapho mangunjalo ngambuza uma befu mina ngathi mina safuna ukwazi wekhuzwa ukuthi njengoba usuzokhuluma lenkulumo usayikhokha yini imali le akathi umfweni wayidla wena umza wakho yes uma ngabe wayikhokha nami ngiyifuna lo mali ngitholanga mina ngoba sahamba kuwe Airtel lo uza kwethu udla imali yethu wena sahamba kuwe kade uyimanager yethu because omunye umbuzo engibuzayo uyu baba uMtekhala wena uthi aphunye budwa akuphunye egalo akuphume kushoti yonke indawo akaboni ubaba ushwi ukuthi wena ngathi uyamlawula akafilanga negcibeni kanjalo ukuthi wena ngathi usumphethe uyamlawula wathi hayi ngeke ebone kanjalo into yabona ke lento wayibuza wawubuza iqinisa impela ke lapha uyivela ubesenza lo muntu leyo yabona phela kuze nje kuze kuzophuma lezi ngoma engibalela zona ukuthi ngayikhipha zami ngingathi wakuvele kuse kuyiyo lo nto leyo nje ukuthi manje akekho manje akafuna ukuthi akukhulume la ufuna ukusho ukuthi yena nje uthanda ukuthi mayeseshila ushilo kuyahlukana mfowethu emsebenzini nento yenza kini yebo into yakini ungayithathi lapha kini uzoyisebenzisa emsebenzini uzobulala umsebenzi njengoba kunjena nje ngeke mina ngithatha into engiyenza kithi ngilethe kulo msebenzi ngisebenza nabanye abantu la ngisebenza namanye amadoda kweminye imizi angikwazi ukwalashayela umthetho wakithi anamakhanda awo na uyayithola lo nto leyo angeke ukwazi ukwenza lokho wena kufuneka wenze sure ukuthi into yomsebenzi usebenza ngento yomsebenzi mawusukini uzoqala uqhubeka nalento yakho ujwayele ukuyenza kini hayi la emsebenzini ngoba kubona abakini labantu ngendlela ojwayele ukuthi wena mawukhuluma kini masuthekini akekho ophendulayo impela yayibona lo nto masushilo wena
Uzokuthatha lokho ulethela emsebenzini ngake akuhambe kanjalo yazi ngibona umsebenzi phela lo ngibona ukuthi baba ufike namhlanje abantu benesithombe esinye samanyathi ukwazi wenza ukuthi umanyathi uyena onqovayo nqabanisa hayi akaze asiqova umanyathi futhi nami akaze ngixabane nomuntu ekhala sidala lokho kufuna bekwazi nje kodwa nje inkinga engayifuni ukuthi xoshwe ingane zabantu kuthiwa zenza into ngibe zingayenzanga angifuni ke lonto leyo ngibe ngazi mina amagalelo abo labantu mabe ngahamba laba bantu ngizosala ngiba nenkinga mina ngibe ngisho ukuthi akanayo ingoma shona kuyihlanganana uqobo nje bese uyiqala ngo93 akanayo ngisho eyodwa namanje mhlawumbe usenayo ke manje ngoba sesahamba mhlawumbe sebeyakwazi ukuyenza angazi kodwa konke la kashwini umuntu ekhala kanangoma ufika lungisa into esiyenziwe afaka umbono kulento esiyenziwe ukusuka nje phansi ethi awushaya intambi ithi lapha ngizothi mina bese uba navumathi shona ke sengikuzwisile lapho ukuthi ingoma ihamba kanje sesizovuma ke thina nodludla manje qala ke lapho ayikho shayo because wafika wonke ngizanga ngahlanu babudludla washo babudludla njengoba usho exactly ukuthi wayefika kwangitshela babudludla ukuthi ubekutshela ukuthi awushayi ngoba ushaya intambi ethi uyishaya ihambe kanje yebo yena mase yasho uthi ngoba mhlawumbe engasho ngalendlela kodwa wena uzobona ukuthi ubhekile ukahle kahle ufuna ukuthini nakho ke manje abantu bathi akwangashiwo ngani khona ukuthi ushwi nomthwalo cha umthwalo sasithi sifuna ukwenza lokhu mhlawumbe noma masenza lengoma sishutheni sobathathu wathi yena no bafowethu ngeke ukuthi singayombandakanya nasonke lapha nti futhi nangapha kwehlangana esikhona mina kulungile ngizoqhubeka ngishuthe ngapha kwehlanganana kodwa makwenza umsebenzi sendawona uyabona njengoba wagcina nje vele ukuthi wagcina mangabe sesisebule wagcina umuntu oproducer wethu udludla uyabona umsebenzi wakhe wadlala indima okuproducer yena uyabona uyayithola lonto leyo yase ngibeka ngishuthi ubaba umthwalo ukuba wavuma ngabe ekhasethi yokuqala wayekhona sishutha sobathathu yebo hayi cha ngiyafunda namhlanje kuningi phela okuhamba phela kudidisa abantu akufuneka bedidiseke into nje ibalekile bafethu umuntu akufuneka umuntu onephutha onamanga uthi wena ufuna ukuthi kuzwakale okwakho ukuthi wena okwakho ikhona okright yebo akekho umuntu ongenalo iphutha kodwa khuzeka phela nawe ukwazi nawe ukuthi umuntu mangabe nisebenza negroup uyangeke ukuthi uzofuna ukusho uwedwa omunye umbono umuntu awulaleli wena uzwa wena utshelwa wena igroup enjani le umuntu onjani no akhambi kanjalo mfowethu kufuneka siyibonisane into njebe ngitshela ukuthi sihlukana nje ngeke ukuthi mfowethu singathi sibona thina sibathathu ngeselodwa wena wethu uthi wena ozokusho kuphela wena uyi1 sithi siyakuphikisa ukuthi uyabona nani lana uthi akhambi kahle umuntu onjani ohlula abantu abathathu uwedwa wena akhambi kanjalo mfana yethu no akaze kwenzeka kanjalo sibuyele emsebenzini baba lo shona okhuphuka ngawo uma ufishalishwe nabaculi laba ngathi ukhuphuka kakhulu ngibona unangu unomfundo mo omnqobi nakho usushaya uvala lapho kusijava nje unyaka ophelile hayi mfethu lokho nje ayi lapho kukhonjiswa khona phela mina ukuthi kahle ukube nginekampani yami nje kahle ngabe yimi ngiqasha abantu ngithabeze ngizobafundisa ukucula ngithabeze ngizobafundisa ukucula ngoba lento isegazi nje sayizalelwa ngayizalelwa nayo anginankinga nje namanje ngisuka e-studio sengiqedile namhlanje izophuma nje ngoba maduzana i-album akukho kunye qedile manje ushwi nomkheleni ushwi mantombazana ukhelina phela wasincisha manje hayi ngizonikeza ukhelina bengisafuna cha ngisafuna ukulungisa lezi zinto oqala zidlule nanokuthi lento nje phatha sekuzokhulunywa ngale lento ucabanga ukuthi sikunyaka isithathu manje losikhuluma lento eyodwa nje yokuthi sahlukana kanti ubani esambulala mangabe sihlukana kanti kwafa abani mafowethu ngoba phela abantu bayahlukana nje mase behlukana kuyahlukana nje nentombi yahlukana uthandana nayo nomngakho esenengane ekhaya zu15 niyahlukana umshado uyanqanya uyifindo liphele hoyi kunjani lokho ngasapheli lokwethu kunini khulunywa le ndaba ekhulunywa nje nje lengikhuluma nje manje lento ngibuza yona kunini sikhuluma lento le impilo iqhubeke futhi manje uyabo uzoqhubeka nami ngizoqhubeka ayikho inkingi siyahlangana siyabingelana kunjani kabe sho kuphinjama hayi kuhamba kahle ikhamba kahle hayi sho siyahlukana ngiyahamba nawe uyahamba ayikho inkinga lapha kwadaliwe vele ukuthi
khona lapho kusho ukuthi akukho okungapheli kuyahlolwa lisho ukuthini lo gama le ongapheli kuyahlolwa lisho ukuthini lisho khona ukuthi kuhamba kodwa kuyeshayisana yabo njengoba sashayisana ngoba kuba ngimamela ngitshela ngamtshela kahle athi ezohlonisa iqembu lento yenzayo iyeke ngoba ngitshela uzongimamela ngizwe ukuthi yini uKelly nasho kanje kunjani namhlanje sesambe sihlaliswe ema TV le kuthiwa Sipawuli into yayenziwa ngamabomu hayi manje ungaze usilethele nini phela umsebenzi noma idate kabi khona cha ngeke i-office yami ngamela akathola ukuphawula lapho ayilavale i-office akathola ukuphawula lapho nama fixture akathola ukuphawula angizwa nama fixture ukuthi uphethwe ubani akathola ukuphawula kodwa khona uyeza umsebenzi noma kanjani useyithendeni sofike afethu nzweni nakhumbula nyawo edlule wavela siphathela unomfundo omulo umuntu lona kwenzakalana kodwa ngisho ukuthi umphethe futhi lokho kodwa ngeke njengenyoni hayi kodwa khamba kahle yonke into studio kuhlangene hayi ngosingami ngicabanga ukuthi ngenze lokho abajwayela abantu ukukuthola noshuni lona abawaziyo ngenze wona bengeke ngishintshe ushuni ngokuthi manje sekufika abanye abantu bashaya ushuni wabo bese ngithi ngiyabalandela ngoba ngizokuba ngenza into engayazi kukhona abantu abathanda ushuni kaShwi Mantombazane lona bolo bawazi kusuka phansi uShwi Nomtekhala ngiphethe wona namanje angazi ukushintsha ngoba vele lento yami impela akukho futhi okuzongihlupha nje lapha sisekule umaqathu usungasebenza naye manje hayi ngasebenza naye nankinga phela umfana wangivele ngingazange ngibangela utho nomfana wabantu mangabe ecela ngizomsiza njengabanye nabacela ngibasiza hayi into enginenkinga mina avele kuwo wonke umuntu okhona nje noma ngawubani yofika uthi ngiyacela ungisize ngifake ivoice yami phelele lapha baba awakho ukugcina awami nje ngibonga isikhathi sakho uhloniphe uzoba nathi lana ngiyabonga nje kakhulu ngalokho hayi bafethu ngiyabonga kakhulu nami ukutholela ithuba ukuthi namhlanje nami ngikwazi ukufika nami ke ngiyiqondise lento ngoba isikhulunywe kakhulu bafethu lento ukuthi wele uShwi Nomtekhala kwasha kwacima cha bafethu ayikho into engathi mina iyaba inkinga kangako into engafuni ukuthi kuxhashazwe ingane zabantu kuthiwa zenza into sibe singayenzanga angiyithandi lonto le angifuni nje ukukhohlisa umuntu mina ngithi cha lokhu kufuna ngikuvume noma ngibona ukuthi uyiphutha no sibadala masingaka ukuthi sofa sinamanga phela impela akufanele ukuthi usumdala uzoba namanga ingane zami izofunda amanga hayi ngeke ingane izoqamba amanga nawo umdala uqamba amanga iphutha le ayifune nje lonto le bafethu ingoma yes noma kanjani ilindeleni uShwi Mantombazane ngiyabonga manje sazobuya nela qembu lakwanyawudloni libe lakho no Jive akukho kunye likhona phela le ayinanga ukuthi uhlanganisela amabhomu kuphela hayi qeda kathi bafethu ngiyacela mayiphuma baba uShwi asenze njalo online manje silwa khona indaba zamakhopi yabo eziphelelwa isikhathi samso streamer eshaya 100,000 views nama million into esichumelana ngayo leyo ukuze nayo thola imali iqhubeka impilo sithi nje nthela sathemba ukuthi lamkhaya uphendulekile imibuzo ade unayo lapha ekhaya sinje until next time siyabonga awe hayi so right